Indawo yaseKliptown ingelinye lamalokishi amadala aseSoweto. Inemjondolo eminye yayo eqanjwe ngamaqhawe omzabalazo. Eminyakeni engaphezu kwama-50 edlule, kwemkelwa usomqulu wenkululeko kuyo le ndawo. Kubantu ababehlala lapha ngaleso sikhathi, lo somqulu wawuletha ithemba kanye nempilo engcono. Kodwa-ke bathi kwagcina kuyiphupho. Izinto zinzima, very tense. Abantu baseKliptown babukeka njengabantu abalahliweyo. Since-ke sikule democracy sikuyo eKliptown masibeke straight, there was no development. Even today there is no development. Amanzi ageleza emgwaqeni, ukungabibikho kwezindlu zangasese ezisesimweni esifanele. Yisimo abantu balapha abaphila ngaphansi kwaso nsuku zonke. Neqhaza nakunethi imvula, uba sizophila kanjani, sizawenza njani njengokuba sihleli nje la. Izakhamuzi esezikhulile ezafika kule ndawo ngeminyaka yo-90s zikhala ngohlelo lokuhlinzekwa ngezindlu zomxhaso kahulumeni ama-RDP olungahambi kahle. Zithi-ke kudala zisohlwini, kodwa uma sekufanele zingene kulezi zindlu zinikwa abanye abantu. Bafake abanye abantu, angazi ukuthi lokho babafakile labantu bazizwa njani. Lokhu mina iminikazi wale ndawo yalo indlu leyo ngihlale ebuhlungwini. So ndafika apho ngo-96 oko kumane kube kuzithembile kukho ne-proof address ethi hayi ikhona indawo sayibhatalelwe, kodwa-ke ayidiphumelela. Ukwentuleka kwamathuba omsebenzi kule ndawo sekholele ekutheni nentsha ibe izigqila zeyidakamizwa. Izakhamuzi zinxusa uhulumeni ukuba uzikhumbule.